Mfana ungishele ngamthini lana, lo mfana ungishela kanjani? Umkhuzele ngambambilana, kanti wena ungishela kanjani? Anongitshele ngamthini lana, hayibo, lo mfana ungishela kanjani? Umshelele ngamthini lana, lo mfana ungishela kanjani? Awumkhuzele ngangibambilana, lo mfana shimane nami sengithinta amabele uyangiphathaphatha, lo mfana shimane nami sengibamba amabele uyangiphathaphatha, lo mfana shimane nami sengibamba lana uyangiphathaphatha, kanti wena shimane anongitshele ngangibambilana, hayibo, lo mfana ungishela kanjani? Nimhlolo. Awungiyamsola uyisishimane umfana. Dalisa iqala lento yethu sasithi asifihle nawe, angithi dali kuzofihleka, awube manje sengigeshile. Dalisa iqala kancane angithi asifihle nawe, awubeke manje sengigeshile, awubeke manje sengigeshile ma. Dali lento yethu nawe ngangithi asifihle, awubeke manje sengigeshile manje, awulolu thando alufihleki. Awulolu thando nginika lona dlula izinto, lona dlula nama. Nawe sayijiki ngehlule, ngilekele. Awulolu thando nginika lona dlula izinto, lona dlula nama. Nawe sayijiki ngehlule, ngilekele. Mina ukuthwala kanzima ngiyakwazi, ngisho uba impunzi emalanga. Mina ukuthwala kanzima ngiyakwazi, ngisho uba impunzi emalanga. Awuthi mina ukuthwala kanzima ngiyakwazi, ngisho uba impunzi emalanga. Angike ngishawe noma ngingonile, ngoba nginkunzi emalanga. Angike ngithunywe noma izulu duma, ngoba nginkunzi emalanga. Ngiyanibingelela abathandi bomculo kamaskandi, lo mbingelelayo uMbongiseni kaMlando obika nokujuba umculo kamaskandi. Ngiqhamuka phansi kwaHlabisa esigodini saseHlabathi. Bafowethu, ngizothanda nje ukudlulisa ukubonga kakhulu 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 ngengoma yami ethi Ngikhulumile, ebukeka abantu beyithokozele kakhulu ko-TikTok nako-Facebook nasey'nkundleni zokuxhumana ngendlela eniyithokozele ngayo kakhulu. Siyabonga kakhulu bafowethu i-support okuyimanje namanje anikakhohlwa yiyona. Ngiyacela-ke bafowethu ukuthi nimukele nawo umsebenzi omusha osihloko sithi uNyoko noDokotela. Kakhulu kuleya ngoma niphinde nikuphinde nakuleyo nyaka. Ngiyacela kakhulu bafowethu, ngiyazi ukuthi abaningi abakasazi kodwa sekuyile ithuba lokuthi uthi uma usubonele lo mbukiso bese ugxila kakhulu ulandelele, usubscribe wenze yonke le nto ezenziwayo. Bafowethu anginawo amaningi, ngiyabonga kakhulu engingakusho nje ukuthi ngiyabonga. Kwande kakhulu uNkulunkulu lapho enithathe khona ninandisele bafowethu. Amen. Mfowethu nasisibiwo sokuhlekisa ngomuntu ehlukile, mfowethu nalikolo lokuhlekisa ngomuntu ehlukile, mfowethu wethu leli sipho sokuhlekisa ngomuntu ehlukile, mfowethu. Kwetha kahleka, akahleka umuntu ohluphekile.